Good morning to everyone. This is the power of healing with Utabi Ungowekhetelo. I had a deep conversation this morning, and I feel it was just a reminder of my teachings that I was supposed to do before Nigula, and then I forgot about them. So this conversation this morning with Ugogo, who is so much in my cycle, reminded me of. It was like she was a reminder of things that I forgot. Yabona ukukhuluma ngazo or ukufundisa ngazo. So she had questions, and I think I've had three people abanamabutho babuza that question, ne? And then with the two abantu engike ngabavusela ngabaphakamisela amabutho, so I knew how to respond to them. And then the other one bekumuntu owangixoxela ukuthi bathu namabutho, so it was a bit difficult. Hence I say it's easier for me to navigate into your space mangazi your chief spirits and mangazi space sakho. It's easier. It makes the advices are easy, and ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngabo bani abayenzani. So when I know your chief spirits, it makes a whole lot of difference. So kunzima guys ukuphendula umbuzo womuntu ongazi space sakhe, because ngizofuna ukuyi-answera nge-general knowledge of which wena okwakho kuhlukile. You understand? Your chief guides bahlukile, yabona. So it brought me to the point of ukuthi ngizokhuluma ngomuntu ngokusebenza komuntu onomoya wamabutho, guys. And it's going to help healers who are self-initiates or healers who abasebenza ngama-chief guides amabutho, because we think ukuthi abantu basebenza ngokufana, and wena mawubona ukuthi kodwa ukusebenza kwami ngathi kuhlukile to the teachings that I've got ebunyangeni or kwezinye inyanga mayixoxa, why is it? So I wanna explain. Ngizogqila kakhulu today or kule video ngizogqila kakhulu ngomuntu osebenza anama-chief guides wamabutho. Kunabantu abasebenza ama-chief guides, uthola ukuthi umoya womndawo, or umuntu guys nomuntu usebenza ngokuhlukile depending on ubani ophethe space sakhe, who's controlling the space, imapha amakhehla asebenza ngaleso space. Umuntu onamabutho uhlukile naye ukuthi labo mabutho lawa ahamba namiphi imimoya. So it's easier for me if ngike ngakuphakamisela amabutho wakho, or if or I think I made a video ngikhuluma ngokuvuswa kwamabutho nokuphakama kwamabutho, because abantu abaningi through social media think ukuthi okay, yes, I was told nginamabutho, but what is it amabutho? Enzani? Yabona, I think I've explained that ku video yami, I think 2 years ago. So I want to explain now. Now, umuntu ohila through amabutho, guys, izinto totally different. Whether uyinyanga, remember I said based on the chief spirits, and now I'm talking about umuntu osebenza ngomoya wamabutho, umuntu olapha ngomoya wamabutho. Akuzukufana njengomuntu olapha ngomoya womndawo or umuntu olapha ngomoya womndawe, you know, singazi, or umuntu olapha ngomoya wabalozi, akuzukufana, ne? So abantu abaningi banalento ukuthi okay fine, mhlambe ngisebungomeni or nginesithunywa samabutho, but then or nginyanga enamabutho or ngigedla elinamabutho. How do I go about it? Because why mina
abantu bayenza 1 2 3 okwami kwenzeke ngikwenze different. Now ngizophendula umuntu mhlambe engike ngamvusela amabutho, right? Akuzukufana kwakho, akuzukufana because i-operation system yakho isebenza kathathu. I-operation system yakho isebenza kathathu. Ngike ngasho ngathi mina umuntu onamabutho kuvamise ukuthi kube amakhehla aphuma ngathini aphuma eindaweni eziwu-3. Amakhehla ahlukile awu-3, right? So okwakho i-operation system yakho inama DNA inama ngathini awu-3, inama DNA awu-3, asisho njalo. So wena you are not expected ukuthi unga-operator as normal esomunye umuntu ozothi makathi uyalapha bese mhlawumbe athatha into ethize nethize. Okwakho akusebenzi that way, akusebenzi in a normal and general form. Kufana nomuntu olapha ngamakhosi. Okwakho akufani. That is why guys kunezinto esingena kuzo, kunezinto esingangeni kuzo, and mawungangeni kuzo lezi zinto doesn't mean ukuthi awukho normal. Now when you have that question yokuthi why why ukulapha kwami noma why ukusebenza kwami kuhluke, amabutho guys ahlukile because as much as unama operation system awu-3 akusebenzi bowu-3 at the same time. Ngesinye isikhathi usebenzisa lo ozokutshela ukuthi lapha kanje kanje, ngesinye isikhathi usebenzise lo ozokutshela ukuthi lapha kanje kanje lesinye isikhathi. So wena kawu-3, wena basically you are carrying chief spirits abawu-3, or for some people it could be more, abawu-3, and aba-operator ngey'ndlela different. Khona operator ngelanga, khona operator ngenyanga, khona operator ngamanzi, khona operator mhlambe ngento edinga intaba khona that is why guys kuhlukile ngaleso sikhathi ukuthi kuphakame muphi oliphi ikhehla kuwe. Hence I did explain ngathi space sakho is different in a very in a unique way. Ispace sakho si different. You need to understand amabutho hamba nawo. First of all, you need to understand ukuthi ukusiphi space nama. That is why, and nakhona even noma uthi okay so ulalele ku social media ukuthi unamabutho because amabutho abonakala nga 1 2 and 3. Avusiwe yini? Avusiwe unamabutho, yes siyawabona amabutho, but are they operational? Are they working? Abanye abantu baxakwe ukuthi izinto zimile because whoever that's your chief spirit or that's carrying your gift abayenzelanga aba-requirements or akulandelwanga imithetho efanele ukuthi bakwazi ukusebenza. So ustuck not because abekho kuwe, ustuck because nabo bastuck ukuthi asivusiwe thina, asikho operational thina. So upressa upresse mapha ama-buttons ukuthi size sikwazi ukuthi sihambisane, sixhumane nawe, sisebenzisane nawe. So abanye abantu they are not stuck because really they are stuck. Abanye abantu they are stuck because they think ukuthi ukuze lethi sebenze fanele ngihlale yes bazoli bebakuphuphisa nani, but mawungenzi lutho uzogcina emaphupheni. Mawungenzi lutho guys, I'm sorry to say this, uzogcina emaphupheni. Ayizuku operator lento ngoba imoto noma ungayilayita, imoto mawuyilayita izoduma, but mawungayidrive ayizukuhamba. Imoto uzoyilayita idume, umshini ungayolayita udume, kodwa mawungawusebenzisa uzukusebenza. Umshini wokugunda utshani mawulayita uyalayita, but ukuthi uzogunda utshani you need to be there to control. So udinga ukuthi uxhumane nabo ubasebenzise ukuze bakwazi ukusebenza, ukwazi ukuthi mawupresse masowuze wapressa wabafaka ku switch on,
and then now-ke sesiyaqala-ke sesiyasebenza, then bazosebenza. But mawulibe ubone ukuthi okay fine, mina nginomshini lapho osebenzayo, lo mshini mangiwuthestayo usaduma, zonke izinto zise-right, umshini awuzi ukuzifaka iplug bese uyayisebenzisa, cha kuzokwenzeka kanjalo. So same with spirituality, same with your guides and everything. Bangaba khona bavele uqhamuke kuthiwe wena unani mntanami, unani bese kuyayithulela nje. Angithi nawe uthulile nje, nawuthulile nje nabo bayayithulela nje, umthulo, it's fine. You understand? Until somebody decides to action something, then because abanye abantu bayasho bathi gogo, okay fine, ngithwasile ngayenza konke kodwa konke kuyimele. Konke kuyimele, kuvuswe ngokuphelele, kwaphaphanyiswa kuyimele kodwa hayi, then khona iy'nombolo ey'fakiwe kule recharge system yakho okungekho right. So we need to understand guys ukuthi, but I just wanted to say this, umuntu olapha ngamabutho, I'm not going to go deep, kodwa umuntu onamabutho avusiwe, ukulapha kwakhe akufani, kusebenza ngey'ndlela according to ukuthi ubani ophakamile, because ngike ngasho bahamba in multiples most of the time. Thank you.